Mfowasibiya mngani wami. Hayi mfowethu. Makukhona la unyatheleke khona ngithi angizocela ushwele ngixolise mngani wami ngoba bengingazi mina ngempela udayisa izinkwa sengitshele ubafo lapha ezansi ukuthi nawe izinkwa uyayidayisa. Hawu, udlula uphethe isinkwa. Hayi mngani wami ngibonile phela ngehla la uzungiziba ngiphethe isinkwa. Hayi angikubonanga ngithi mina bengisocingweni mina bengikhuluma nocingo. Anginakanga. Hayi kodwa ke kulungile mngani wami ngithi angixolise mina bengingazi ngempela ukuthi izinkwa uyayidayisa. Sengize ngiyoyithenga emaPakistanini lapha. Angazi noma siright lesinkwa samaPakistani soto. Hayi phela sabangani ngeke size sixatshaniswe isinkwa. Kodwa phela nawe usuyazi ukuthi manje isinkwa sekumele usithengela endlini kumina. Njalo njalo sengizosithenga la. Kwalesa ngiboni ukuthi ngizosidla le nkathi into engizoyinika izinkuku nje lapha mhlambe zingqofe zingqofe. Angiboni ukuthi ngizoyidla sotobe. Hayi kuhle. Hayi ke kulungile sotobe. Yeah. Ungasiphathi phela kahle ngathi usazosidla. Silengise nje noma kanjani. Oh hayi vele noma ngakushwiba nje lokho kanje ngeke ngisakudle. Hawu Sotobe. Sotobe ngiba ngabe. Ubabikele uSotobe ntini we Sotobe. Ima ima Sotobe. Ima ngichaze Sotobe. We Sotobe. Yazi uchazayo. Ngithi angichaze. Yabo isikhwama lesaka Woolworth. Khona ikhabishi la phakathi. Kade ngilithenga la phezulu enqoleni. Yabo ikhabishi leli. Into engasho lutho lesotobe isikhwama lesade ngisithola lapha esitolo kusisi lodayisa lapha esitolo. Ngoba bebona sengathi linokungabi right yabona. Ya no sheshe nichaze madoda phela mina sengithi senigrosa ko Woolworth. Hayi ke siyenze lonto ukhona Sotobe hayibo siyenze lonto Sotobe. Awu munye kuphela umuntu ongasidayisela ikabishi elisile le ndaweni uwe Sotobe. Ngiyacela Sotobe sicela usidayisele amakabishi Sotobe. Wena kuphela ukwazi usidayisela into ephilayo le ndaweni. Awafake Sotobe amakabishi siyawadinga wafake Sotobe. Manje leli wash limali nesitolo. Hayi le wash ngizange ngilicoshe la phezulu le wash ngathi into eyingane yabo iwash leyingane le. Alisebenzi kwakusebenza le wash leli. Buka limile. Oh ngicosheleke nami khona ke mhlambe elinye luye. Khuleka Sotobe ungasabi ungasabi Sotobe. Hayi ngiyabonga Sotobe. Okay. Hayi bafo. Ya bafo. Hayi ngisanga ngakhona kamlungu sebengibizile. Sekuqondile bafo. Hayi sekuqondile mfowethu. Hayi insizwa kithi ngiyakubongela ukuthi usuzowathola umsebenzi. Into ezele indawo kuyabonakala ukuthi hayi iyabonakala ukuthi ikhona bafo. Awu ngikutshelile mina ngathi ngeke ngihlale emjondolo isikhathi eside. Yabo njengoba ngisebenza nje manje ngizothola indawo e-right eflatini. Wakithi. Yazi ke bafo ngikulandise nje kancane bafo. Ayenziwa lento oyenzayo bafo. Ngincinze nje indlebe bafo. Yabona la la kule ndawo bafo yenza njani? Iuniform bafo awuyigqoki nje uvela uyigqoke nje esidlangaleleni nje uhambe. Uyayithatha uyifake esikhwameni. Mawusudlule ngale nje ebese uyayigqoka ke ngoba khona khona uSibiya phela uyazi nje. Ngikutshelile nje bafo. Hayi, uSibiya kusayise ekuseni manje mhlawumbe usalele futhi. Bafo, uSibiya uvuka ngabo 4 ekuseni, ahlale nje alinde yonke into abuka omakhelwane. Uyamazi phela unomona bafo. Ngikutshelile nje. Eh nina uSibiya usanigwadisa kakhulu. Senihlezi nisaba manje. Ngaloko nisaba umuntu oyedwa nje indawo yonke mina ngidlala uSibiya ngiyahamba. Hamba ke zalo. Hayi uSibiya ngiyangenzela ukuthi ukuthi nawe usunigwala kakhulu. Hayi yakutshela we bafo. Hayi Sotobe. Suvukile ekuseni kangaka. Hayi Sotobe ima. Ima. Hayi iloko MK lokho. Iloko lontunjana ngiya kwi rally MK. Viva Mkhonto sikhulu. Hawu hawu viva Mkhonto sikhulu. Hawu hawu. Akuyona emasosha MK. Oh. Hayi ngiyakuzwa. Hayi ungayithathi serious iloko MK. Oh. Hayi Sotobe. Ngoba ngithi bese sikhulumile nje. Akuzona eheza amasosha MK. Oh uyazi ngaze ngigqoke ikephu le MK. Awuthi ke ngilizwe. Oh hayi na. Ngilinganise nje. Hayi no langifanele. Kulungile kungaya kwi-rally lapho ndlelanhle. Oh ukubona mawubuya. Leli lishiye lona uhambe kahle. Kulungile mfowethu. Eyi, Saphila ibhodosi.